Mbukeli ke sithanda ukukwexwayisa ngalombiko olandelayo. Uqukethe izithombe namazwi angakuthinta emoyeni. Amaphoyisa asebophe owesilisa oneminyaka engamashumi amahlanu nanhlanu okukholakala ukuthi wabulala amalungu omndeni wakhe amane eMkhondo esifundazweni iMpumalanga. Sigameko esinyantisayo sobugebengu lapho umama nabantwana bakhe bebulawe ngesihluku ekhaya labo. Laba bobani bahlahlelwe ngembazo baze bashona kanti ihlobo zisashaqekile namanje. Isiphathe kabuhlungu kakhulu ngoba besingacabanga ukuthi ekucabaneni kwabo kungaze kufike la sekufike khona. Kona besazi ukuthi akukho ukuzwana kahle phakathi kwabo. Kodwa nje besingacabanga ukuthi sangazambulala nabantwana. Lo mndeni wawugcine ukubonwa umphakathi ngolwesibili olwedlule. Omakhelwane bagcine sebekhathazekile ngokunyamalala kwabo baze bayozibhekela nokuyilapho befice khona umnyango uvaliwe ngaphandle sekukhona nephunga elingelihle. Babe sebeshayela ucingo belibhekise emaphoyiseni bebika ngalokho. Kulendlu kutholakale idumbu zikaPhilisiwe Makhubu, amawele uLuyanda benobandile Nkosi kanye nesikasiphelele Makhubu zilele echibini legazi. Masingena engunakile nali legazi ende la kuma tiles ekitchen kunodaka cause Tuesday izulu lalina uyakubo kunodaka kuma tiles. Siye lapha eminyango ekamera nayi ingane lele phansi iveze isandla imboziwe ngengubo. Igazi leli liya emva kwabosofa la bekuhudulwa khona lo munye. Isigameke senzeke ekhaya kaNkosi sisithuse kakhulu. Sithukile kakhulu cause umakhelwane wethu njengoba sisaseshilo ungumuntu highly noma akhuluma kakhulu meliphansi. So sikhonile ukunothisa lokuthi akasekho ngendaba ukuthi even ekseni nakavusa ingane umuntu omemezayo. Sekuboshwe indoda eneminyaka engamashumi amahlanu nanhlanu ubudala ngalesi sigameko nokukholakala ukuthi biyisoka lalo wesifazane ohlahlelwe ngembazo. Umphakathi ogane unwabo ufuna ukuthi kwenziwe ubulungiswa.